Zenzela wonke kanti ngonani like us, zakhona ziyawanda, mina ngithola ukuphumula. Ukubuza ungambona amani. Angizange wayengibuze ngalowo muntu ukuthi hlangana phi naye njalo. Ungambona amani. Hayi, angikaze ngimbone kahle. Ngabe nginenkinga yini baba? Ah, inkinga mfethu awabambi ama-calls ami, so that's why I'm worried. Awube ne-life nawe ulokhu uwarisha ngo-Amanda. Kanti amantombazana angene yini nje? Yini manje? Awuyini wena wamorosti ngize kuwena nje. Ngibese ngicabanga ngo-Amanda. Amanda wenzeni? Ngiyabamba ama-calls ami. Hayi sorry, Amanda ubhizi le nsuku. Noma ngisambona. Futhi ngiyokwazi nokuthi ngitshele ukuthi azame nje ukubamba ama-calls ami. Ngazama. Ngakhohlwa. Kuhle ukuthi. Ngizozama. Sure. We right ke? Sure. Wadala uthando unginikile, nami uthando ngikunikile, yaze waphela iminyaka mina nawe sithandana. Wadala uthando. Sawubona. Ngiyaphila. Amanda kade hambile, ngimazi ngifike kodwa ngizokutshela uma sebuyile. Yazi ngifika kanjalo. Hayi, okay, kodwa ngizokutshela ukuthi ngiyafuna. Alright. Ungakhohlwa. Uyazilaba bazi ukuthi wena ungubani. Yazi bengisola phakathi. Uyaphila yini? Ngi-right ninjani nje? Ngiyaphila. Kunento engifuna ukutshela yona yazi. Thini uzamazi? Inkosi. Ngizembongi manje. Bengibuza wena uthi wena wabamba ama-calls so nge-stress. Ngiyemela la relax kancane phela. Hayi njalo nefoni mehlezi ngibamba ifoni. Iyikhathi phela umuntu udinga isikhathi sakhe. Kodwa nawe oh hayi uyaphoqana shame. Uba right phela senginomunye so kumele understand ukuthi sengikhuphukile. Hayi oh ngoba right shame. Ngiyakuzwa lento oyishoyo nawe. Hayi kodwa serious, oh unkosi kumele abambe ukuthi okay sengikhuphukile. Ukuthi hayi angisekho la. Hayi okay, uthe kodwa umfonele bandla. Ngoba uyadinga shame ukukhuluma nawe. Balulekile. Sizibonela naye ngizobuya kuboneke. Alright shame. Ngincuma bona ubusuku bonke, dala ngidinge eduze kwami, angisafune lutho ngawe. I see my future in your smile. Uma kumele ngenze ngithathe uma Okay, sengiyazi. Sengiyayibamba. Yamazi nje inkosi. Ha, ungitshela ngalo. Lapho cabona no amahle besikhuluma ngaye lapho. Lezo ngitshela ngaye. Mhlawumbe nje ngihambiselana naye. Kanti mina ngihambiselana naye. Yabona ngana nje. Kodwa mina yabo ngithe ngizozama yabo ukukhonvinsa ukuthi bangakhona kodwa Uzibonela naye njengoba bengimtshelile nje amahle ukuthi naye hayi mazama ukuphuma kancane enkosini indaba yokungitshela ngayo. Wangikhathalela. Okay, again. Kube njalo ngoba hayi isikhiminci nawe uyazi. Ngiminca oh mina ngisabambe Jajaja mama. Sabone lo kancane. Mina uzobona ngikutshela. Kodwa singakushubeli. Ngibona njengoba nginje ngi-right simo sami yabo angidingi lutho. Hayi yabo nje lapho. Phela ngathola nelakhe mama if mind. Ngizothi ukhuphuka kancane. Yazi ezongikhuphula lezi ngizofuqa ngeke phela. Fuqa wena. Izothi mayiphela. Ngibe ngibuyele esimeni ngcono ngihlale nginje. Hayi mina manje ngizokuzamela ngakho. Ayi nalokho bathi ngeke Lapho sibhale i-LO kusasa. No, life orientation. Hey. Okay, Okay, kodwa nje sizobona. Hayi ngizobona kusasa. Uyazi nawe. Ufika. Ufika. Tshela ngizofika. Bye bye. I Angithi okokuqala wena wadlala ngami, waqeda imizwa yothando kwaphela ngayo. Angithi okwesibili waphinde wadlala ngami, waqamba amanga, waqeda ukukuthemba, lwaphela uthando. Angithi mina ngakuthanda wena, badlala imizwa yami, ngakuthanda wena, badlala uthando lwami. Bamba la. Sure mama. Sawubona, njani Nkosi? Njani kodwa? Nami ngiyaphila, ngasho kanjalo. Hey, yami ngisacela ukuthi sihlangane kuleya ndawo ebesijwayele ukuhlangana khona, soba u-2. Khona kanjani ngizofika yazi. Oh. Ungakhohlwa-ke. Ah, correct. Sure. Ngikuthanda. Okay, bye, ngizokubona khona-ke. Bengizimisele.